siya enkonzweni yesidlo senkosi. Bapasuku kungenzeka sizodliwa abantu ababili. Hallelujah. Amen. Isinkwe esinganamvubelo. Lunga nobhala. Ngizodlalela isidlo senkosi. Uma sizongena enkonzweni yesidlo senkosi, kubiza ukuthi abantu balunge. Babe senkonzweni yesidlo senkosi. Amen. Ngoba kunokwenzeka ufike Friday awukangeni uGood Friday. Amen. Yazi sizathu yini? Uthema ufika la kwavuka izinto zalesikole. Zakubamba wahlala kuzo. Wakhohlwa inkonzo zekuyo. Kungenzeka uthema ufika la sase ziyenzeka izinto zenkanyezi zakubamba wahlala ezintweni zenkanyezi wangayiboni iGood Friday. Usaxakekile namanje. Sanibona lenkonzo. Amen. Ekseni isonto namhlanje. Okugcina nje. Mhlawumbe ukase wahlabelela from Friday ukwatile. Noma emotional awukho right. Isizathu uhlala ezintweni zenkanyezi. Uthi uma kumasuku wendlala indumiso phezu kwamevu kuza khonzeka. Manje zithe mazikubamba wena wabona ukuthi isidingo sokuthi udlala indumiso asisi. Amen. Bayozwa kanjani abantu kungekho shumayela? Amen. Amen. Mina ngishumayeli ngifuna ukukuvusa ngobulele. Amen. Amen. Vuka John ukhuluma noNkulunkulu wakho ukuze singafi sasikhulumile nabethu. Hallelujah. Amen. Mabamvusa uJona ithela indoda simbuzeni ukuthi kahle kahle ubuyapi uyini umsebenzi wakhe. Hallelujah. Amen. Into yenza ukuthi avuswe iyazika nawe. Amen. Amen. Ngoba uJesu uma kudinga ungaphakathi enkanyezini uthumela ivumu. Zinyakazisa uma zinyakazisa inkanyezi mayibamba inkathi idle wena. Amen. Amen. Uma imbamba uJona inkatho uthi madoda ngithatheni ngiphansi olwandle. uJesu uthumela inhlanzi yamgwinya. Uma sesiswini senhlanzi uyakhumbula ukuthi angisayanga la bengithunywe khona. Mayimphonsa liyavela izwi lithi hamba Jona ngikuthumeleni ngife. Sidlalela isidlo senkosi. Mhlambe uthintekile. Wazithola ubathela uyazama ukwehlisa umoya wangehla. Wehlise manje. Izwi lenkosi uma lehlila libuyele emuva lilambatha. Noma ngabe inhliziyo yakhe ikhulu kanjani, kumele ithambe manje. Hallelujah. Amen. Baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Amen. Amen. Baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Sithethelele nathi ngoba nathi siyabathethelela. Kodwa from Friday uqumbile. Hallelujah. Amen. Thula mama elamanje le pride. Elamanje lenza ukuthi umzalwane angambona omunye umzalwane. Hallelujah. Bake bakubeka nje esikhundleni esithile ubona kahle ukuthi imandla sekumeleliswe ngawo. Sanibona. Amen. Elakudala ivangeli bawumlalela ugonsa makakhuluma eminyango ungamphenduli wenze lento akutshela yona. Isizathu ivangeli lakudala elakhulula abantu. Amen. Amen. Elamanje abantu asabakhululi libenza bakhukhumale. Amen. Amen. Angene umuntu ebandleni bamnukele bayifunde incwadi bashaya izandla
bathi mabayishaya baze bazilungise. Athi umfundisi uMageba anishayanga kahle. Amen. Ziphindeni. Baphinde baziphinde. Haleluya. Konke ngifuna ukuyilanda. Ngithi ukwatile wena. Sabashayile izandla mfundisi. Kanti abawazi umkhuba wami. Amen. Sanibona. Amen. Umkhuba wami niwazi nganyezi. Nikazi ukuthi noma umfishane uzongena ebandleni sizoba nomfundisi omfishane. Amen. Anazi yini umkhuba wami. Umkhuba kaJesu kwakuthatha abafundi bakhe anyukele nabo entabeni. Makafika nabo entabeni aqala abafundise. Ngelinye ilanga uyakhuphuka nabo makafika entabeni akabafundisi wahlisa umyalo. Uthi lalelani madoda lindani nami nikhuleke kodwa ngikhuleki nani. Lithi izilenkosi uphansitshe laluwela khona uhamba lelo banga uyaguqa uyakhuleka. Haleluya. Amen. Sikhuluma ngenkulumo yasekuseni. Isonto namhlanje. Amen. Sekutwala ezansi. uMaria nodadewabo bazokwehla behlele ethuneni. Amen. Lunga nobhala. Lunga uzofunda. Sengizofundiswa elindlalela lenkonzo esiyakiwe. Onendlebe makezwe okushiwo umoya wabantu. Phela kungenzeka uyagula from Friday isizathu awuzange ku Friday. Kukhona lento ozoyibheka la. Amen. Amen. Angithi uyibonile. Uyibonile ngithi. Manje siyezwini elindlalela isidlo senkosi. Awunxusa uNkulunkulu nawe akusize ungene nathi. Ngoba kungenzeka uphelezela umngane wakho. Ene manje sizongena. Qaphela ungangeni umngane wakho kusaka wena. Ngoba kungenzeka umkhaphile akamanga kahle uwome kahle. Uma sekuqala kuthiwa abalungela ukungena tholakala ukuthi umngane wakho lo oze ngaye akalungelanga ukungena. Wo right ukuthi ungangena. Haleluya. Amen. Yazi bazalwane. Kunale nkulumo ethi sibusisiwe esiphayo kunesimukelayo. Kuyisimqondo wakho. Kodwa ngifuna ukunika yona. Ungajabulela ukukhangeza. Amen. Amen. Ngesilungu bathi get and give. Amen. Amen. Funda lokho. Philip 2 isithi ukulandela uKristu ekuthotshisweni kwakhe nasekuphakanyisweni kwakhe. Ukulandela uJesu ekuthotshisweni kwakhe nakuphi futhi? Nasekuphakanyisweni. Abakuzwanga. Nasekuphakanyisweni kwakhe. Uyalandela uKristu ekuthotshisweni kwakhe nasekuphakanyisweni kwakhe. Amen. Amen. Content mfuna ukuyilanda. Usakhubekile. Funda. Ngakho-ke uma kukhona induduzo kuKristu, uma kukhona ukududuzeka kothando, uma kukhona inhlangano kamoya, uma kukhona isisa nesihawu, gcwalisani ukuthokoza kwami, ukuba nibe nomqondo munye, ninothando lunye, nibe inhliziyonye, niqonde into inye. Haleluya. Ningenzi lutho ngombango nangodumo lezwe, kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Yilowo nalowo angabheka okwakhe, kepha yilowo abheke nokwabanye. Mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu, owathi onesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto
lokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Amen. Sanibona. Amen. Esizweni senkosi. Engithanda ukuveza ukuthi sonke masibe kulo mqondo. Ukuthi manje sonke esidlweni senkosi. Hallelujah. Uthuba kumgazi kwakhala isipikili noma kwakhala isando phezulu lakhiwe ithempeli lithi lenkosi akuswakalanga msamo. Manje biza ukuthi bese siyalalela silalele ukuthi ungenwa kanjani kule nkonzo yesipho senkosi. Lithi lenkosi makungabi ngomba. Amen. Hallelujah. Ngithanda uma lizothi masibe ngindoni. Hallelujah. Masibe mqondo munye ebandleni. Lithi masithokozelele ukuthi sibe bancane kwabakhulu. Hallelujah. Ngoba bayashaya abantu isifuba ngama-position abakuwo. Hallelujah. Amen. Ngoba uyabekwa babumgazi bakubeke ngoba ubukeka kahle. Amen. Umpriest omkhulu Eli uma zofetha boDavide watholakala boJakobe babukeka kahle. Bona babona bafanelekile ukuthi bangaba ngama-archbishop asenkanyezi. Amen. Kodwa umpriest omkhulu Eli makababheka uyabona ukuthi angithunywanga kubo abafanelekanga. Sanibona. Uyakhala umfowabo omncane uthi no, njengoba lezinto zinenzeki ukhona ongekho sekwaluseni. Davide bekathanda imfuyo uyahamba uyombiza makabuya. Lithi izwi lenkosi uma ungena emnyango thabo Davide ubophele leli phondo emnyango liyowenza umsebenzi. Sanibona. Siye emazwini esidlo senkosi. Manje inkinga yazi kuphi? Sihamba nabantu emabandleni. Njengoba mina ngingumshumayeli bese ngifuna ukuthi mase ngicedile ukushumayela mase kuthinta indaba kaMvangeli ngiqhubekele ngiyovangela. Yazi inkinga yini? Noma isizathu yini? Ugonze emnyango azaphelelisa into zasemnyango so utholakala etafuleni. Amen. So uyabhala. Hallelujah. Amen. Isizathu umsebenzi wakho awazi. Amen. Amen. Davide bakazobuza ukuthi mbizelwani. Lithi izwi lenkosi liya uphondo automatically liyamgoba ngamafutha. Amen. Ayahla amafutha endevini zika-Aroni aze ayofinyelela emphethweni wengubo yakhe. Hallelujah. Amen. Akuthelile. Amen. Amen. Njengoba ubhizi usikhathaza la enkanyezini lokusichukuluza sibathele iloku sikhahlelela ngasemnyango. Likela uphondo na akuthela amafutha. Hallelujah. Amen. Yazi ngizama ukuvezana. Siyezwini lenkosi. Amen. Pride engekho ayisebenzi. Into yazi ukugxeka abantu. Uthi uzwane balibele izindaba. Balibele izindaba abantu. Liyandlula izwi lenkosi. Likelathi izwi lenkosi insizwe ezihlabelela kahle nentombi ezinhle ngelinye ilanga ziyakuthuliswa. Kodwa kufuneka izwi lenkosi. Uthi uJesu ngobile esiphambanweni aba-understand ukuthi womeleni. Kungenzeka nawe last day namhlanje iloku womile from Friday. Awuphuzanga niks.
athi ohlabelela kahle ophuzayo kulawa manzi akubi ngaphakathi. Amen. Kungenzeka wazi uzokwenzani. Kungenzeka nale Good Friday yawuyazi. Kwakulisiko lamaJuda. Okay, angisayi lapha. Qaphela. Ingadluli. Ungadobhanga nesi. Into ophumelayo. Indaba zasenkanyisa. Kungenzeka baba umkazi. Ilokho ngifikile. Ngibusiness indaba zale bandla. Izoqala lenkonzo manje I'm out. Ngangizwe ukuthi kuthiwani. Omunye akabonanga nokuthi bekubusiswa abantwana. Inkinga ugadile ukuthi namhlanje njengoba kuyiSunday izolo kwenzeka u1 no2 namhlanje kuzokwenzakalana. Ngifuna ukuphuma na full page. Ngifuna ukuyixoxa inyanga yonke le ndaba. Ukuthi Good Friday yasenkanyezini benjani. What if yenziwa uwe? Ukuthi benje. Sikhuleka kwazi kwaphela amathemlonyeni silwa nesimo. Mhlawumbe inkinga kuwe. Wena ozorecord izindaba. Amen. Bayazi abantu uyitshela ukuthi beze ezwini lenkosi noma beze emkhosini wephasika kanti bazele izindaba. Hallelujah.